Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. We guys, mathiwa i-weekend enkulu yilena. Ha! Nibonile umshado ohlelwe ngemali eningi, kugcwele imali, ama-looks bayakhazimula, oMakhumalo, oMpilo, abangani, oNonku Williams, yonke into ibukhazikhazi. We guys, bekubekwe malini kulo mshado? Bengithi mina osafuna ukuthi ashade akami kancane. Ngasi lo sizobabaza size sifike December. Yo, baze babahle abantu emshadweni. Ngibona oMakhumalo kuthiwa shazi, ngabona uMpilo upostile, ngabona uNonku Williams, ngabona uDJ Happy Girl, abangani ayibo lo mshado guys, ngaphandle nangapha angiyazi into enje umcimbi kaDJ Zinhle. Yabo uDJ Zinhle neteam yakhe bayasebenza, bayihlanganisa into, ama-brands yabona kulaphayana, ingane zika Big Brothers. Nimbonile impela guys, yo ngaze ngahappy. Umcimbi athi sobe sikhulume ngoDJ Zinhle. Ubonani ku-Miss South Africa, istage sikabonani, niyathanda noma anithandi, i-mic nestage okabonani. Halala u-Miss South Africa omusha uMaya, mangaba ngibiza igama lakhe ngiphutha. We guys, isiphithiphithi sibabaza lo mshado loyana, banamalini abantu guys, yo, well planned, well budgeted for, ibo bamabhiliyonela bayana abashoni. Ha! Mr and Mrs Zuma, uJacinta, uMangobese lo esimazi ku-social media app le uhlezi esi-update ngezinto, uyi-radio presenter, ukuyivuma FM, uyena lo beshada. uDJ Zinhle wenze ibuka ningixolele nje guys, bekubhizi no-Miss South Africa kukuningi, ngisabathe ngiyahlanganisa kwangapha kwama-reviews ngikulesi siphithiphithi ngise emshadweni ka-DJ Zinhle, ama-performance, ama-artist abekhona, yo bekubunandi laphayana. Yabo ukuthi ungene ngeso la ka-social media kodwa uzizwe ukuthi uphakathi. Hi guys, le weekend bekuyi-weekend enkulu. Nibe right. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.